1879 izulu laduma ngomasingana zingama-22 laduma obala izwe libuka lasithatha iy'hlangu zamangisi umbayimba wakhohlelwa akhihliza amagwebu isandlwana ehlumehla yaciba impi kanjininindi imbiza evuthwe ngamahora amabili ikhwezelwa zingwazi zakithi untshingo wayesishingishane sikamahole ingoba makhosi umehlo kazulu kasihayo waphenduka isinquthu sasondini aphephuka amankengane kule ntaba engcwele futhi uyathela ngale ntabelela amathambo okhokho taba enhle kakhulu ngabe uyakhuluma wesola imilomo ukuwenabo kothanga lohlanza usikhinikele ngamandla kaZulu ewaqukule waqithiza amangisi akhola ngayokosa uZulu washwabadela necathulo nhlamvu zaphelela ehawini uZulu echiliza nje ejukujela ikrovalweni abelumbi bakhexa imilomo ngizwe kukhala ukugambaqa sagijima kwamahhashi ngithe ngiyabuka yaqaphelisisa akumahhashi uyeheni kugambaqeka amadube sigoloza sentaba akumgedi imgodigodi sabheka abelumbi badliwa inhlabathi ama-Martin Henry rifles aphendukize uzule ngangoboya besikhumba senkunzi mthamuna inyembezi sibe asakanodwengu samumatha izimimvi saveva sayodla amahlanga esandlwana sabuka sakhana kwimpinda isiphezi nemangeni sibuka umkhumbi kaZulu uveva ziqandi izinkunzi ithelwe ngeybonkolo inkungu embatha intaba imagogo kwajuluka wamanzi umfana omhlophe egibela ihashi yaphenduka impondo zenkomo ekanjininindi uvele uyivula luyivala lugambaqeka umkhonto ulambela igazi ehlokohla izinkuni umawundulo kamamba engwasemgazini inkunzi abayibhila uphondo lwesinxele unokhenke ehlokohla izinkuni uvume ndaba kantethi engwakabiyela yakhuphuka ingoba makhosi eshaya imfengwana usigcwelegcwele kamahlekehleke engwasemangadini iyakhuluma intelezi lwaqaqela iy'ntaba udududu okofasimba usasazela umngamule hebo kanzobo engwakhona lapha kantombela inzima lemnyama iwajuba komlozi amabutho esandlwana nasi sanqu siliphisela udosi sisazezelo nongalaza yebo kamphankomo engwalapha emanyandwini lalela sulu lalela sulu izwi lomuntu omemezayo omemeza phezulu entabeni umemeza engathi uyakhala uyalila uthi akashongo njalo kandaba umemeza umkhosana kamfudlana engakhona kabiyela elokhu eshilo untshingayo kwamahole ethi isithule laduma obala lapho ngemungengemtholo uhlamvana phula umlilo endulinde uba somatshonga benogqilebane inzima lemnyama sayibamba sayidudula ikazulu sasumbuka iziqu zemithi saqubuka sabheka phezulu safa unyathelo impande zintethe niyathela ngemposi yalezi inkunzi zigwaza ibhece esandlwana kwashaya indishini ebumadlakazi ophondweni lesokudla elawulwa uzibhebhu kamaphitha khona lapha kwezomxhapho nofalaza umakhuzwa khuzwa ukhuzo ohalijwa lakasomfula hengwakahlabise lagqunqa izulu labuyisa amafu lakhiza lakhemezela lalinganethi lalihalalisela ukunqoba kwamabutho kaZulu esandlwana edlela amahlanga kumaBrithani adla uLord Shamford wabhayiza adla uHenry Pollen wabhayiza adla u-Anthony Danford wabhayiza adla uPrince Imperial kwabaseFrance akaze kwabantu abazalutho umavumengana kandlela Ntuli wagwaza ibhece esandlwana usitshintshili kamnqanda engasebesini wazigwazela ibhece esandlana melelesi kanyosi engasemambatheni wazigwazela ibhece esandlana wasidedela sayiqaqela intaba umthunduluko entathakusa wadedela isanqu wadedela amamboza wadedela umsikaba wadedela ingulube wadedela unokhenke wadedela uhloko wadedela umxhapho wadedela ukhandampemvu wadedela indlondlo wadedela umzwengwenya wadedela indlengwe wadedela inkoba makhosi ukubonga kwenkunzi ngiphiyelela wadedela uve wadedela udududu ntaba enkulu isandlwana winkinga winkosi eyintaba inkosi kayiqedwa uyibinda uyibinda ngokubinda belumbi Iy'bongo zentaba isandlwana zibhalwe zahaywa inyosi ingcweti ikwala sosuthu.